Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel igama kupastor i-channel ifika okubalekile nokufanele nesicelo kwenu kusasaba ukuba imembe ye-channel uthi inamba uyisense kusonga 9 ntambama kuphela inamba uyisense kuphela uma ungumlandeli futhi ungawasebenzisa ama-WhatsApp text ungasebenzisa ama-voice note ungasebenzisa ama-SMS usebenzisa ama-calls kuphela. Namhlanje sibheka la u-at Sithembele Zondi 8770 at Sithembele Zondi 8770. Ngicela ukubuza uma uphupha ushaya umama wakho noma ugogo wakho kusho ukuthi usephupheke lapho eshaya umama wakho noma ugogo wakhe ake sithi nje umzali ke ngamabomu ukuze sishwamba kanye lento kamama nobaba nogogo nobani ukuthi uma uphupha ushaya umuntu owumzali nje kuwena sibheke into engelo yabona. So number 1, uma uphupha la umzali kuwupha olubi uma ekushaya ngoba lungayikhomba lemizamo yokuqondisa igwegwe ukugxekwa ngenxa yokwephula umthetho. Izaga 23:13 ungayeki ukumlaya umntwana ngokuba ke uma umshaya ngosaza akayikufa. Futhi kungenzeka la lo mzali uzama ukuqondisa igwegwe noma uyagxeka ngenxa yokuthi wena kukhona ongakwenzi kahle noma ukwephula nje imithetho. 2, uma uphupha futhi umzali omunye angathi ke upha lobume ekushaya olungakhomba ukuthi lo mzali akeneme ngawe futhi uzokulungisa uzokuthethisa noma uzokutshejisa ngoba efuna uyiphathe kahle. Izaga 22:15 ubuwula buboshelwe enhlizweni yomntwana kepha induku yokulaya iyabudelisela kude naye. 3, omunye ngathi ke umupho womzali uphawu lobuma ekushaya ngoba lusho ukuthi ke lo mzali uphoxeke kakhulu emoyeni ngezenzo zakho. Ufuthi njengamanje ngiyenzeka uphoxekile lo muntu emoyeni ngenxa yezenzo zakho. Kwabase Efesu 6:4 nani boyise ningabathuthelisi abantwana benu kodwa ke nibondle ngokuyala nangokuqondisa kwenkosi. 4, omunye ngatibheka ngandlela le athi ke uma uphupha umzali kuwuphawu lobume ekushaya ngoba lusho kungenzeka uphambene nomsamo wena. Isidalwa sesikhombisa ke ukucasukela wena ngesikhathi ekushaya lo mzali kungenzeka uthola ukuthi ngesikhathi wena lento izama ukukutshela wena uphambana nomsamo njengamanje ke isidalwa sesikhombisa ukucasukela wena ngenxa yokuthi kunalokuphambana kwakho nomsamo wakho kunento oyenzayo engalungile nengafanele ephazamisa lo msamo ephazamisa idalwa zakho esekukhombisa ke manje ulaka nokucasuka kwalezi idalwa. 5, omunye ayibheka kanjena ngathi ke uma uphupha la umzali uphawu lobe uma ekushaya lusho ukuthi kungenzeka kunezigadla ezimbi ezibhekiswe kuwe ngenxa yenzondo namagqubo ikakhulukazi uma niphambene nomzali. Abanye abantu kuyenzeka uthola ukuthi uphambene nomzali wakhe abahambisani belomzali wakhe uzophupha ke kushaya kanti vele lo mzali unenhliziyo elikhuni ayibhekise kuwena. Ngenxa yalenhliziyo elikhuni anayo ngawe kungenzeka ke manje uyakuzonda unamagqubu noma ke useyakuphonsa ngezigadlo noma ke omunye angayibheka kanje. Number 6 angathi kungenzeka kunesilwane esisebenzisa isithunzi sakho umama sakho ugogo sakho umzali wakho ukuthi ikushaye lento eyisilwane kodwa ubone ngathi ushaya umuntu omama wakho kanti kunento eyisilwane manje eloku ikushaya wena ikushaya kodwa kube kuyisilwane kodwa esiziveza njengomama wakho njengobaba wakho njengomgogo njengomkhulu kanti kulento eyisilwane kulento ewumuthi omubi okushaba ngawo noma eloku ethunyelwa into ewumoya omubi ukuthi lokhu ikushaya ukuze ungabona
phansi bengatholi baba, khuleka kuyo Jesu.